Letha. Thank you. Wezothando, mina nangifuna kudlala igame yokushela intombi. Sibo bazoqonya kuqala. Yabo mfana wami, abantu abagqoka igqoke kanje, abagqoka amahemba kanje, ubahlonipha, ba-serious nempilo labo bantu. Ukhona nje ubaby girl. Zothani, read my lips. Ngifuna kudlala igame, igame le. Ngifuna sibo bazoqonya kuqala. Angisitshosisile kunami, ayikhali. Nayini intombazane emva kwakho. Hamba ke kuyona. Hey! Wagumula lo maningini yasekhanda leyo mopho nje ungayikhumuli. Hayi bo bhuti. Qathatha. Mpilo in the building. Ngizokushela la. Hayi, ngiyayiqala ke le. Manje uzongitshela ukuthi uzongishela? Hawu, angibonakali ukuthi ngizokushela. Ngase ngizokuvimba nje. Hayi, uma ukuthi iyona ndlela oshela ngayo le, upgrade bhuti. Sengiyabona uMafikizolo ayithathelaphi le ngoma. Babemphoxa naye. Ngeke ngincike mina. Hey yoncongonyoko. Ngeke ngincike mina. Hey yoncongonyoko. Uze uyayihleka nje bhuti, uyayibona lento oyenzayo ayikho. Suka endleleni yami. Amtshele loya ayikho into ayenzayo. Wena ufanele thina ozothanest ozothi izothi baba. Ngakutshela nje uyayibona ibrand le nswemfuni. Angakutshela mama woza la kuthina. Ayikho lento eshelile ufana lo. Oh, mhlawumbe uqinisile. Ayikho phela lento othi ngivele ngiye kuyena lo bhuti. Kanti mina wenzalani ngami? Ngabulala ba? Nawe obukayo awungitshene. Konakalaphi? Ngenzani kuba? Namhlanje Pisto, awukwazi ube online. Indaba wena hlezi nje upost. Angishaya into ezincane. Kasho ukuthi December usengenile. Waziwa muhle. Ayi ngiyabonga. Mengabuye ngibone uba. Awusho wena ukunta nini? Ntwana anginawe uyazi ukuthi umuntu ufana ney'nkinga zakhe. Awa njengoba nginje, kusho ukuthi nginey'nkinga ey'ningi. Ex, ungavumi ukufana njengey'nkinga zakho ngoba ujabulisa izitha. Wothi noma kukubhedela, uthi kulungile baba. Ngiyabonga. Yazi angazi ukuthi inkosi ngiyenzeleni ngokunginikeza intwana enjengawe. Siyacela uvala amehlo. Open your eyes. Hhayi-ke, siyangixolela ngale wini. Ngiyabe uyabonakala ukuthi ayithanda into enhle. Hayibo ex, uyithathephi imbali fast kaso? Hayi yona ayifani-ke nobubayi, inuka kahle. Hayi next time mntwana, uzothola oku-right kunalokhu. Phela mina ngu-ex wabantwana, ngenza izinto zenzeke. Since-ke mina ngu-Anathi oyimele, ayikho into engizokunikeza yona. But I can give you a hug if you want to. Asikho isidingo sokuthi uzicele ntwana. Woza. Ex, indaba ongishisa ngendlela ongishisa ngayo, yazi indlela engishisa ngayo ingenza ngicabange ezinye izinto. Anathi, musa ukwenza lento oyenzayo. Zira thina singabangani. Ex, wangifaka i-friend zone. Indaba asifanelani yini mina nawe? Anathi, wena awumdeserve umuntu onjengami. Deserve umuntu oright ozokuphatha kahle futhi mina nginey'ntombi ey'ningi. Ya bhuti, kade ungibiza uyithakazela, uyibiza ngezothi zothi ya ufa ukuthini? Hayi, bekusosa kuloluya tswayi loluya, mina ngithathiwe. Kodwa-ke mama, uma uthanda ungangibiza ngoDallas. Hhayi, sho sibahlanya bonke kobhuti bangala. Omunye ufake iweave, ufaka nephinifa. Omunye uphethe amanzi uyize uyibiza nangomdala-ke nje. Yabona manje ntombazana, soyaphuma kulayini. Ubani manje ohlanyayo? Yima-ke bhuti wena uyimina, ubona into enje ungangabona lento siyahlanya. Kuze kuthiwa khona iking kaGubha. Imina lo yezwa izothi honest izothi izothi. Ngiyawushaya ugubha ntombazane kushaya kuvuleka imbobo la yezwa. Angazi nasesibhedlela bangakusiza ngani ngoba ugubha ngiyawushaya. Hayi bhuti wami asikho isidingo sokuthi uzungisabise vele mina bengiyale. Since njengoba ungibhampelile sengivele ngabona ibhizinisi. Awusho ufuna kuboleka emalini? Hawu, ngiyashelwa sengiboleka imali. Kwenza kanjani manje futhi lokho? Awusho intombazane, ufuna malini? Ngiyakubona ufanele u-100 rand. 100 rand uzo 200. Wempilo, eh wena ompilo, sambeni. So wathi ex, indaba ngimubi, ngitshele ukuthi ngimubi mfethu. Wena anazi amdeserve umuntu onjengami. Deserve umuntu ozokuphatha kahle. Mina ngizokhetha. Ex, ngeke uzongihetha, uzongithanda ngendlela engifuna ukuthi ungithande ngayo. Ex, please give me a chance. Anathi, kanti uzwa kanjani? Awuzwa yini? Ngizokhetha mina. You know what, first ex? Will you marry me? Anathi. Anathi, mhlonze lento yenzayo. Ex, awufuni ukujola nami, awufuni ukushada nami. Kanti ufunani ex? Anathi, musuke ibeka ngale ndlela oyibeka ngayo. Futhi awusukumi, uyibukanisa nabantu. Ex, anginandaba nabantu. Angithi nifuna ukubuka, bukanike. Ex, ngiyakuthanda, ngicela shadi.